Wengamele wonke umhlaba, umhlaba. Hallelujah. Wengamele wonke umhlaba, umhlaba. Wengamele wonke umhlaba. Oh, no, no. Hallelujah. Jesus, power. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Oh Jesus. Ngaphandle kwakho Nkosi singeke senze lutho. Nkosi Jesu. Hallelujah. uNkulunkulu iminingi imizamo eyenziwe Hallelujah. yafeyila. Ngoba emzameni bekhona kubekwe wena ngaphandle. Yes, Lord. Ekseni ngicela ukuku-involved empilweni zethu. Jesus. Ngicela ukukufaka emakhaya. Ngicela ukukufaka emsebenzini Yes, wethu. Lord. Sicela ukukufaka kumabhizinisi wethu. Sicela ukukufaka emabandleni esikhonza kuwona. Ah, Nkosi. Sicela uku-involved kwi-county esiphila kuyona. Noma kungaba ikuphi okwenziwayo. Izwi lakho lithi uma umuntu akhindlu wena uNkulunkulu ungekho. Uyakha owakhayo awumyekisi ukuthi akhe. Kodwa inkinga wakhelize ngoba wena ukho. Ngiyabonga ekuseni Nkosi ukuthi ungenzela umusa omangalisayo kakhulukazi wanginika ithuba lokuthi ngivuke abanye abakhonanga ukuvuka. Kuningi okwenzekile. Kodwa wabeka isandla sakho phezu kwalaba bantu abakulendlu Oh Jesus. ukuthi bakwazi ukuvuka bazobonga. Sibongile ukuthi asazi ukuthi inkosi siyovuka nangomso. Kodwa sibonga lolu suku osinike lona esibona ukuthi luyasithobisa ngendlela eyisimanga. Ekuseni uNkulunkulu siyathandaza. Sithulisa imimoya yokuxokozela. Siyala amadimoni esitha athunyiwe emkhathini ukufaka ukuphithizela ebantwini. Lokuxokozela okugcwele emhlabeni nasebandleni lakho kukhona. Ibandla liyaphithizela alinakuthula. Linomsindo ngaphambi kwendlu yakho. Beza kuwena bekhuluma amagama akuthukayo njengoNkulunkulu. Abakukhonzi ngenhliziyo emhlophe, bakukhonza ngenhliziyo ekusolayo. Uma bengasitholanga izinto abazifunayo. Bakubiza ngamagama kaNkulunkulu ohlulekayo. Kodwa ngizothi ekuseni buyisela inhliziyo yethu kuwe. Ibra sekadosa malia sumaya buyisela inhliziyo yethu. uNkulunkulu onamandla wonke buyisela ingqondo yethu kuwena. Singakukhonzi ngeindebe zomlomo kodwa inhliziyo yethu ikude nawe. Siyazithoba ekuseni uNkulunkulu izwe lakho liyolunga ngabantu bakho abakhonza wena abathandaza kuwena ubezwe njengoNkulunkulu. Sikhulekela ukuvusa amadoda namakhosikazi azomisa umphongolo wakho endlini kaDagoni ungafi kodwa uvuse ubuyele kuIsrayeli. uNkulunkulu ngiyabonga ekuseni ukuthi usinike ithuba njengoNkulunkulu okhazimulayo. Akekho uNkulunkulu omuhle nongcwele nophakeme njengegama lakho. Ngiyala imimoya kaSathane namadimoni athunyiwe emkhathini ukuzohlakaza ibandla. Ngiyawayala ngegama likaJesu waseNazaretha. Ngoba wena uma ungavumela ibandla lihlakazwe uzoba nenkinga yokulanda abantu abahlakazekile bengekho endaweni obabeke kuyona balikhaduka saya ewene bezwa imimoya bezwa ukuvunguza komoya bayaxokozela bayaphithizela bayibona indawo omele bahlale kuyona mandra sokhamoya hasuya Ekuseni Nkosi ngiyabonga ukuthi uyinkosi ngaphandle kwakho akekho omunye onamandla nophilayo nongcwele nophakeme njengegama lakho. Khona izinto esingazikhuluma ngeke uzenze lutho kodwa masithandaza usizwa kangcono ngoba suke sikhuluma nawe uqobo njengoNkulunkulu. Moya wengcwele. Khazimula ekuseni, khazimula. Inkazimulo yakho ayigcwala ibandla lakho. Nkulunkulu ngibambela abantu abaphithizelisa ibandla. Nkulunkulu ngibambela abantu abaphithizelisa umsebenzi. Nkulunkulu nginqobela izitha eziphithizelisa ibandla. Mandi sabra kozasaya. Ali kadusa mali edase moya. Minda likabresa mandi kasuya. E shalimaya simadai brekomayot. E ngithandazela uDavida Nkosi. Noma uyedwa nje ozosukuma abhekane noGoliyathi obhekene nebandla ngoba ibandla kumele kube khona umuntu oma phambi kwalo ngomthandazo nangethemba ekhuluma ngoNkulunkulu ongapheli mandla. Sidumisa wena ekuseni uNkulunkulu ekuseni siyakudumisa. Haleluya yonke imikhuba ehlangene phansi komhlaba zonke ixuku ehlangene wonke ama-WhatsApp group wonke ama-Instagram wonke ama-TikTokers wonke ama-Facebookers adiliza umsebenzi ngiyawayala ngegama likaJesu Kristu. Benzeni ifavor uNkulunkulu ilamali khadusaya benzeni ifavor Thixo wethu ima phambi kwebandla mali simayi dayisimoya ima phambi kwebandla ima phambi kwebandla ima phambi kwebandla ima phambi kwalo ima phambi kwalo ima phambi kwalo sikhuluma izinto okuthiwa sizikhulumile singazikhulumanga ngenxa yokuthi uSathane uinterpret into esikhulumayo ayenze ngendlela yakhe ukuzokuzwakale yena ibandla ligcwala ukusola nokuphithizela. Ah, umoya oyingcwele ungengilekelele naye ekuseni ubambele imimoya ungesihlozane ukadayi yandosika ngengilekelele naNkulunkulu ume ngezinyawo ngoba ulindela ibandla ukuthi libuye uzolanda ibandla wena njengoKristu uyolanda abani bese kukhulumeni uyolanda abani bephithizela. Uyolanda bani belwa bodwa? Uyolanda bani bezondana bodwa? Wami moya ndini yaniyala, aninawo amandla. Ngikhuluma egameni likaJesu elinamandla. Kulamarita bresokadisa hindamali dasekendiamataya. Khuluma nemimoya ethenjiwe e-operator ngaphakathi ebandleni esingayiboni, esicabanga ukuthi abazalwane, kanti bathunjiwe isitha, basebenza phansi kombuso okungeyiwona. Ngiyathandaza ekuseni, nginika wena udumo egameni likaJesu, amen.